ngilayisho ngibhalele ngoba ngifuna ubhuti wami ungqongqoshe ngacela mina umqeqeshi. Imake bhudo sengathi ubhalele endaweni errong lapho. Xolo. La sika iBlue 8. Hey. Lana washona ugogo wami ngifakele imali engango 10k. 10k. Yes. Lapho mfana ingane anginazo. Ingane anginazo. Apho sephathini mfethu sonto lonke ngephathini nje angilali sonto lonke angilali akuningi ngithi ubhalisa ya ngangithi ake ubafo ufana bami ewayithanda izingane lapho wathola 10k yonke cabangani 10k izingane ziza ngala mangithi bafo usamisithi ubafo engayingeni inhlobe yami lapho mfana wami khona la ngase ngimbiza khona ngimbiza usanginyuke mina nginyuke lapha ethi ngimthengele izwe ngani lento le sinisikhwama ndoda ngamthengele ngamnika ikhaya ngamtshela nini pin 2019 2019 yes ayela ngane fethu